Umbiko kaMcwaninge Mabhuku utshengisa ukuthi uhlelo lwezobuchwepheshe olusetshenziswa uhulumeni njengamanje alukho ezingeni elifanele ukubhekana nezingqinamba ezikhungethe lelizwe. uMagwedu uthi abakwaSASSA kanye nabakwa-UIF abakwazanga ukusebenzisa imininingwane yabantu ebhaliswe kweminye iminyango kahulumeni ukuze babone ukuthi umuntu ingabe kufanele yini atholele imali yesibonelelo se-COVID-19. Lokhu ke kwenza ukuthi abe maningi amathuba ukuthi kugcine sekholelwa abantu okungafanele ngabe bayayithola. Odabeni lwezijumbana zokudla ezikhishwa abakwaSASSA, uMcwaninge Mabhuku uthole ukuthi ukwabiwa kwalezi jumbane ngabe kudle imali encane kabi ukube iSASSA yasebenzisana nezinhlangano ezingenzi inzuzo esikhundleni sokuqoka abantu abazokwenza lo msebenzi. Akanti ke odabeni lwama-PPEs uMcwaninge Mabhuku uthi abakwazanga ukuthola yonke imininingwane edingekayo ukwenza ucwaningo ngalokhu. Kepha ke uthe okunye abakutholile ukuthi kube nokubambezeleka ekuthunyelweni kwawo, akanti ke abanye abantu abawatholanga nhlobo nohlelo lokwabiwa kanye nokukhokhelwa kwawo alihambanga ngendlela efanele. Existing inability to coordinate and oversee efforts that require and involve multiple departments and agencies. How does this show itself out? You'll see it in the findings. You go into SASSA, you send our electronic scrutiny tools to the database, and you are hoping that SASSA would have done that as a preliminary test to identify people that are being paid out of SASSA to check whether they have not also received, for example, UIF. These are the instances we are talking about, where one government department does not utilize the other available government databases to get assurance that they are not getting tripped with making payments that may not necessarily be due to some of those beneficiaries that have raised. Ukusenjalo ungqongqoshe wezezisebenzi uThula Sinxesi usememezele ukuthi usemise ukhomishana wakwa-UIF emsebenzini kanjalo nethimba lakhe elibandakanya iCFO kanye neCOO. Lokho kulandela ukuthi uMcwaninge Mabhuku ethole ukuthi behluleka ukugwema ukuthi kugcine sekukhokhelwa abantu abahola impesheni imali ye-UIF. And I've appointed and designated Marsha Bronkhorst as an acting commissioner. Marsha is currently the COO of the department, but for now we're going to second her to the UIF. ICOSATU ithi iyakwemukela ukumiswa kwezikhulu zakwa-UIF.